baba. Yabulela baba. Ukhokho wami. Cabanga baba. Wenzele umbono. Cabanga baba. Masifana. Cabanga baba. Uthanda afela nomakhulu wami. Cabanga baba. Ifana ngokwezimba. Ifana nangokunyathela. Cosma. Ifana nangokuthetha. Cosma. Ngoba bangabe bengekuchawe ngingasoze ngingambona. Ngakubula nabantu babele. Khosi Inkomo yakhe Cabanga. Cabanga. Inkomo yakhe besinika phakathi kwenkundla zasemandweni bampondweni. Ngathi ufuna isiphala salankomo. Cosma. Ngoba kulapha amandla ezabafumana khona. Cabanga. Sizama ukuthi masibulele ke tatami. Bulela. Cabanga baba. Nisini ngoma nje kubekani. Siyakuvutha ondaba ke ngoku. Mami phokwe. Siya